Uhlelo lwamabhasi akwa-Rea Vaya lwasungulwa ngo-2009 emva kokubona isidingo sokuthi abantu abampisholo abakwazi ukumelana nezindleko zezinye izithuthi. Ngesikhathi lolu hlelo luqala kwakunamabhasi angaphezu kwe-100 kodwa manje sekusele amabhasi angaphansi kwama-30. Amanye amabhasi mawucima listart udriver kufuneka baphatha amadrati bawusithatha ngamadrati ngathi amaginza itoleni liya overheater uthela amanzi ebhasini bese kuba khona ukuchamuka eceleni athi abo driver bulala amabhasi kuyiba abakhanda amabhasi ukuthi abantu bahambe baye emsebenzini. Izisebenzi zenkampani yamabhasi e-Rea Vaya iPiotrans zithi njalo uma kufanele zihole kumele zicele ziteleke. Zithi lokhu sezikwenze cishe isikhathi esingangonyaka. Phakathi kokunye zikhala ngokuxhumana okungekuhle phakathi kwazo nabaphathi. We are not consulted. We just hear from the media about the developments of the company as to what is going to happen tomorrow and thereafter. We are not properly consulted. Ama-incentive asawatholi ezisihola lethi kunjalo ibonus abasinikezile kumanje abasitsheli abacommunicate nathi abakhulumi nix. Le nkampani yamabhasi isibhekana nesikweletu isikhathi eside kanti ekuqaleni yake yacishe yadlelwa amabhasi njengoba manje inkantolo ephakeme yase Gauteng isiyibeke Ohlwini Lwamabhizinisi adinga ukuhlengwa. Kunezinye izinsolo zokuthi le nkampani ibhekene nalezi zingqinamba nje ingenxa yokuphathwa budedengu kwayo. Umkhandlu wedolobha waseGoli uthe uzokhipha isitatimende ngaludaba uphinde uxhumane nezisebenzi zale nkampani malungana nezikhalo zazo.